Molweni ninjani? uMakhosi Mkhize okhulumayo. La ngiphethe uGamtshini isihlahla somkhuhlane noma inhloboni yomkhuhlane, ifiva noma ngathi uphethe umaleleveva, iyasebenza. Noma ngingathiwa mhlampe ushawa yizulu, moshawa yizulu bakuthumelela ngezulu imithi yokuvika awunayo, ugijima ufike uthoyilethe ngaphansi kwaso lesi sihlahla lesi, izulu lifike lishaye lapho lawo makaka lawo washiye lapho, bese liyakuyeka liphindele emuva kumnikazi walo. Isihlahla sokuvika, isihlahla sokulapha, kuningi okunye esingena kuko. Ngiyacela ukuthi usubscribe ku-channel yami uMakhosi Mkhize okhulumayo. Mawulizwa nje iphunga lakhona linuka kamnandi, ngazi linuka kamnandi nje, linuka mnandi, angazi ngingachaza kanjani. uGamtshini Camagu, uMakhosi Mkhize okhulumayo.